Ampit. Gimana? Jadi hamba dengan tang. Oh, no, it's no one. Why Kan kita pergi. Oh, namus, benar. Ai cuma di. Bono. Tandana nentombi yama fohlofo studla sami sama fohlofo Kubani loyo? Amfethu ungawari zomboneza. No, tú eres que no eres. Can you do that now? Oh, imijama impelele ke. Ustedes que te voy a decir. Kona la botin. Ongize. Sonke nabangani bami la bese bakhuluma ngayo bangizosiphuza. Mara yazi vele ngithanda wena wedwa. Eyasho inhliziyo yami. Like really? Let's